Yahweh. Haleluya. Khona noshoda ngoJesu ko. Teng a shotang ka Jesu. Umuntu ofanele kangaka Motho ukuthi a tshwanetseng hakana hore a phele Ukuze sithole maphelong a uphilo rona, phakathi. hore re thole bophelo bo sa feleng. Asingaliyeki leli thuba uma uthi Ha ukhona. se ka ra tlohela monyetla ona ha bana Uyamdinga o lo le teng. Jesu. Wa mo hloka Jesu ona. Mawudinga uphilo phakathi. Ha bana o hloka bophelo bo sa feleng. Mawufuna sithi ngelanga Ha o lokufa batla re kwakho. ka tsatsi la ho shwa wa hao. Sithi good night my Re re, sister, good night my sister, brother. good night my brother. We'll see you Ka o tomorrow. bona hosane. Isho umuntu ofuna ukusho kanjalo. Ke tjho motho a batlang ho tjho jwalo. Ukuthi ake kuthi kungifice ukufa A reng kungifice ake lefu ha le nthola le nthole kungificele eJeswini. le nthole ke le ho Jesu. Umuntu osho kanjalo. Ke batla motho a tjhong jwalo se ke a tloha mona. Othi bengingakuthokozela A re ne nka thabela ufele enkosini. ho shwela Moreneng. Ngoba yizwi lenkosi ethi Hobane babusisile lentswe la Modimo le abafela ba enkosini. shwelang Moreneng. Abafela enkosini. Ngoba imisebenzi yabo Hobane ebenza. mesebetsi ya bona e tla ba latela. Hayibo, yini ebalandela? Mesebetsi yabo. Isho kanjalo vele. E tjho jwalo. Kuyoqhamuka imisebenzi wena ongashongo Ho tlo lutho. hlaha mosebetsi wena o sa tjho lotho. Kusho ukuthi awukwazi ukuthi Ka mantswe a mang wena ufe ungenayo ha o tsebe hore imisebenzi o shwe o sena mesebetsi emihle e metle. bese uba nethemba lokuthi Bese ba na le tshepo ya hore kukhona ukuvuka ho teng ozofakazelwa ngakho. o tlo pakang ka hona. Nali iBhayibheli lithi Baebele ke ena e reng babusisiwe ba abafela hlohonolofetse ba shwetseng. shuthi imisebenzi ezofika Ke izothi mesebetsi e tlo fihlang e tlo re hayi singofakazi ha rona re ba ukuthi ukhona encwadini yokuphila. bukeng ya ho phela. Shuthi wena usakhuluma Ka wena ha o sa bua. imisebenzi esisho Mesebetsi e setjho. bathi imisebenzi iyabenza nje Ba re mosebetsi e etsang ya ba latela. Kuvamile ukuthi umuntu mayeza abonwe yena bese kuthiwa kodwa yini Ho le bohlokwa hore angazi ukuthi wena uzolandelwa yini kodwa leli Bhayibheli lithi mawufela enkosini ubusisiwe imisebenzi yiyo ezokulandela hayi yonke hayi yonke imisebenzi lena lokhu ishiwo abazalwane eyintando kaNkulunkulu. Haleluya. Amen. Qedile bazalwane. Qedile bazalwane.